Ngizoyindlala nje kahle mhlambe obaba bebeke bakuchazela ukuthi ukuthutha kwabo emakhaya bathutha ngoba nakho kushiswa umuzi. Bathi into endala nje leyo. Yebo, into endala. Bekuyaye ichazwe kanjani njengoba bashiselwa umuzi umkhulu uyazi ukuthi ube inyanga kodwa ukusuka kwabo emakhaya beze beshisela umuzi umkhulu besolwa ngokuthakala. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLongstar. Namhlanje bashela umfowethu othi-ke kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sabona njani? Ngiyaphila sesinjani? Siyaphila. Ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngibingelele kubabukeli beBlack Life ngokuhlala ngila kaDabeka. Ula kaDabeka? Yebo. Ithini imfihlo iqalaphi? Siqaleni la iqala khona kuqala size sifike kuyona. Indaba yami ayikho mnandi njengoba ngila senginesikhathi. Ngivalele ngaphakathi and iyangidla ngalendlela ukuthi angisakwazi ngisho nokukhululeka if nginomndeni wami. Mawuthi isikhathi iminyaka emingaki? Kusukela ebuncaneni bami ngize ngiba naleminyaka enginayo namhlanje ngino 28 years. So okay, asingasho ukuthi mhlawumbe emncamineni sho ukuthi usuno 6 uqala ukuhlani. Ya ngasho lapho. Okay. Ekukhuleni kwami ngikhule lapha ekhaya kubazukulu bamkhulu bekuyimina umzukulu ointandokazi lapha kumkhulu. Ngalendlela ukuthi into nento ayenzayo eyimfihlo kuyena ekukhuleni kwami ubehleze engivezela nezinto azenzayo eziningi uthuma mina ngale isikhathi esiningi. Umkhulu kahle ube inyanga umuntu osebenza ngamakhambi. Njengoba esebenza ngamakhambi kanje okunye nami ngasho ngithi ngikurealize manje sengikhulile. Umkhulu kahle abanye abantu bebemazi njengomuntu olaphayo. Kodwa kahle umkhulu umuthi abewazi bekuwumuthi okubulala kahle. Njengoba ngithi bamazi njengomuntu olaphayo, muzofika ake ngithi uzofika ekhaya uzofuna umuthi ake ngithi mhlambe umuthi wombhulelo. Uzokwazi ukuthi usizakale. Uzofika nomuthi ukuthi wena ufuna ukuyodlisa umuntu. Uzokwazi ukuthi usizakale uyabona ukuthi usebenze ngathi uyinyanga. So kahle umuntu owazi amakhambi. Yebo uyawazi kodwa eqinisweni akawazi ukulapha wazi lawa ukubulala ngalendlela umndeni usulimala kanjani ke ekhaya. Imake mawuthi-ke na uzofika uthi ufuna umuthi wombhulelo usho ukuthi mawufuna yimina ngifuna ukufakela omunye umuntu then ngiyawuthola. Yebo uzosizakala. So mawufuna ukuthi-ke na ngifika ngithi ngifuna ukudlisa umuntu wami uzosizakala. Uzolokhuza. Uzosizakala. Then ake ngithi usuka kanjani ke wena kunomngane wakho mhlambe ofisa ukuzokhipha idliso uzomrecommendela umkhulu wena ngobani ubonile kuwena ufike wasebenza wazi ukuthi wena uyinyanga esebenzayo. But mufika lapha kumkhulu wena uzokhipha idliso hayi ukuthi ufuna umuthi okuyofaka idliso kumuntu. Uzokwazi ukuthi usizakale ngeke usizakale njengawe obuzofuna. So awulapheki kodwa kunendlela azokukhohlisa ngayo like umuntu owaziyo yimina ekhaya ngoba isikhathi esiningi kwimithi ubethuma mina ngisho kuyo order la emarket imithi ubethumela mina umkhulu. So wena nje ufana nomkhulu wakho uyayazi into ebulalayo? Yebo ngisho kanjalo ngoba umkhulu ushone 2020 ubesethe ukukhula kakhulu. Yena ubesehlala lapha yathumele mina kube yimina umxovela imithi nalapha vele yimina umuntu ohamba order lapha ngicine sengiyazi ngamagama ukuthi ngizofika ngithenga ukuthi nokuthi mangifika lapha lo wokwenzani so sengiyazi nami ukuthi ngimixani nani. Kodwa wena ozofika uzofuna ukusizakala ukuthi ukukhipha idliso uzoba nethemba ngoba uyazi ukuthi la ekhaya abantu bayasizakala kodwa mina owazi ukuthi hayi sikufakela into engeke izikusebenzele. So manje ke lo ufuna ukuzokhipha idliso nimfakelani? Imithi kaMkhulu angeke ngize ngiyidalule ngamagama. Noma ngadalula kodwa like mina ke sengifikile ke ngidlisiwe phela. Ngizwe umkhulu wakho kuthiwa hayi uyayinqoba lempi. Ngizokwenzela nje isibonelo. Umkhulu ube nokungithuma yafika wena uzofuna ukusizakala uzongithuma uzofuna mina ngiphume ngemva kwendlu bengaboni labantu abala ngaphakathi yena uzosala nabantu endlini njengoba sengishilo ukuthi mina umuntu oxova amakhambi ngiyazi ngibilisa amanzi lapha ngiphuma ngiyolanda umaphuthuma lapha emva kwendlu. Umaphuthuma sonke siyawazi le
lesi sihlahla lesi kubizwa ngani ngekhambo okuchatha. Angisazi. Awusazi. Senzani? Umaphuthuma nje okuyichathela moyikhiphela inyongo. Yeah. Imithi enjengani njengeboza kanje imithi nje kuyiyona ejwayelekile. Kodwa ke wena uzothi mufika ngoba uyawazi funeke mina ngihambe ngiyowukha ngale ngingakhombisi kuwena umuntu okuhamba. Mangibuya ngizofike ngimixe wona nalamanzi lawantu kuntuku. Mhlambe ngifake nosawoti ngoucwenge mhlambe ngisanga eda neboza. Kuba into ebaba into ongayazi ngizokunikeza wena ufike lapha uyaphalaza ngalento le. Awaza ngithi wena ukuthini? Yeah, but umkhulu ka awusambuzi ngani ukuthi hawu mkhulu uyakwazi ukulimaza indaba ungafundi nokwakha futhi. No kahle nami ngumuntu orealize esekhulile la lenkathi ngisamncane ubelokho ngithuma ngenza nami ngitshela ukuthi hayi kuyenzeka kodwa mase ngikhulile ngicinize ngibuthi hayi umaphuthuma umuntu okukhipha inyongo lona ngeke uthathe umaphuthuma neboza uthi ukhipha idliso kodwa abantu bakholelwe ke bona kuyena ngoba nakho abanye bayasizakala. Kodwa ke inkinga la esiba khona ke okubhlungu njengoba ekwazi ukwenza imithi ake ngihlambe njoba ngithe unemithi yokubulala uyakwazi ukuthi acuphe ithuna uyakwazi ukuthi enze umbhulelo into ezikanjalo uyakwazi ukuthi afake idliso. Inkinga ke kusilimala lapha ekhaya yena uzokwenza ukuthi abeke umuthi wokuthi uyobulala abantu lapha bayacupha ibuye izokhala ekhaya. Amandla enyanga walingani ngeke uzokwazi ukuthi yena enze ngendlela yakhe fana nani muthumela izulu. Izulu liya ngokuthi unezinto ezingakanani zokuvika ngale. Ngingalithumela mina kuwena. Ngithi hayi nginazo induku zami zokuvika kodwa wena mune induku engaphezulu kwami uyakwazi ukuthi ulibuyisele back kumina. So wenza yonke lento kodwa futhi akalicheck igcelo umuntu ukuthi ke nikhali zakhe engakanani. Hayi awukwazi ukuthi ulicheck ubona usubona ngama results ukuthi umuntu uqina. Imaphi nje ama results nana wathola ekhaya egcekeni? Umalume akasekho. U-anti omdala akasekho but abaziyo imina nomkhulu ukuthi kwenzakalani ngabo. Umkhulu njengoba sengichazile ukuthi yena wahamba ngo2020. Shoot ekhaya umuntu owaziyo ukuthi umkhulu no-anti bahamba kanjani yimi kuphela umuntu owaziyo. So wena usabini ukuthi ke namhlanje ngelilanga ngebuya ngawe? Iyona nto ebingidla sonke lesi sikhathi ngihleli nayo ngoba angazi ngempela ukuthi kuyogcina phi ngoba lonke ulwazi abenalo ubelishiya la kumina. Akekho umunye umuntu owaziyo ngale mithi lesele lapha ekhaya. Yimina kuphela owazi ukuthi isebenza kanjani. Manje ke ngoba ufuna ukuconfessa kuba udouble ngaka. Kuona wonke umndeni wasekhaya ukuveza ukuthi labantu abashona u-anti omdala umalume isandla sasekhaya lesiyana. Okay, so ngiyazi ukuthi ufuna ukutshele kubatshele wonke umuntu ekhaya but ubani lo uzobe esimfonelayo namhlanje ukuze azi? Ebengifisa nimfonele udadewethu usisi wami okuyena engizalwa naye nje sizalwa sobabili mina omdala bese kubuyena omncane ngoba bekuze kugcine kusuka nengxabano ukuthi yini mina ngiyintandokazi ngalendlela kumkhulu bekugcine kusuka kunalowo monyana lowo kanti mina owazi ukuthi kahle umkhulu sinaziphi imfihlo naye bebengayinaki if mhlambe ethi angihambe ngiyo-order imithi lapha e-workshop hayi bathathe ukuthi okay hayi ngoba uyena unolwazi kanti ulwazi selungaphezulu kwalolo. Okay, awungitsheleke if ekhaya usuyababikela ke lelo daba ukuthi ku A no B bazokubuza ukuthi walinda aza ashone umkhulu ena ngo2020 because ushana ukushona phela lo muntu. Yeah. Uzobuza ukuthi walinda aza ashona ade uthuleleni sonke lesikhathi sengaze kuhamba abantu. Ekugcineni umkhulu uyena omdala ekhaya ngisho obaba bayafike bakhothame kuyena bayamhlonipha njengobaba wami. Bengeke ngikwazi ukuthi mina ngiyingane ngiqhathe umndeni ngiveze zonke lezi imfihlo. Mina bengithi izinto ekudinga ukuthi zize ikhulunywe uyena umkhulu. So umkhulu mesaphila ngeke ngikwazi ukuthi ngiyikhulume mina. Ngikwazi ukuthi ngikhululeke ngiyikhulume ngoba nakho engasekho and nje ukungabikho kwakhe ukhona okwenza ukuthi lento ingidle kakhulu ke nami emoyeni wami ngoba angisakhululekile ekhaya khona engikwaziyo abangakwazi okuphathelana nokufa kwamalungu omndeni. Okay, awusho ke abasekhaya ke ba safe around wena phela wena wazi imithi enzima kabi. Ba safe around wena ke. Asikhohlwe ke umkhululele manje uyasha mayesha noma uphumule mayiphumule. Ba safe ke kodwa wena around wena.
Yebo, mina ngingasho kanjalo ngoba anginakho ukuthi hayi ubani kufuneke ngimdlise, ubani kumele ngimdlise. Kodwa ulwazi lwayo yonke imithi nginalo. Kodwa angisebenzi njengomkhulu ukuthi mhlambe ngithi nami ngiyalapha. Kodwa-ke mufika uzofuna usizo njengomuntu owaziyo ngeke ngize ngikuncishe usizo. Oh, so usaqhubeka nezikhwama zamkhulu. Kowaziyo. Angeke ngithi ngisaqhubeka kodwa angeke ngimiyekelele udadewethu enenkingi mefike uzocela uncedo ngizozama ukuthi Imaphela lulodwa uncedo angalifuna udadweni loyo uma ukuthi uyafika uzofuna ukubulala umuntu angithi. Yeah. Asakhi kumkhulu. So mangifika mina ngithi awungishaya ngombhulele lapho khona umuntu engifuna umshaya uzonginika. Ekugcineni siswami uyazi kulomhlaba esukona ukuthi siphila ngemali phela ekugcineni. So usahambe nyasenza mkhulu. Hayi asimthindi udadweni umazise nanokuthi hayi namanje usayikhipha imithi yakhe ngoba phela into engiyibuka ukuthi ke na isondo lesho sekuwena ke manje usuzolimaza umndeni futhi. Angisho ukuthi ikanjalo nomndeni angisho ukuthi ungizwe kanjalo ugcina ungibheka njengomuntu omubi. Mina ngingakubheka kanjalo ngomndeni ukuthi oh sesisobulawa wena ke manje. Hayi angeke kuze kube kanjalo siswami. Yebo, ngiyathembisa. Shuthi ke noma ukwenza fanele uphinde uthole nokulapha yabo. Ubalansise. Kahle kahle njengoba ngishilo ukuthi mina angeke ngithi ngiyinyanga. Wazi unolwazi. Nginolwazi. Ingakho ngeke ngize ngiyihluphe ukuthi ngize ngilandelele ukuthi ngize ngazi neminye imithi engaphezulu. Lokho engikwaziyo ngiright ngakho. Ukuthi okay ngihamba ngcine la ngolwazi mufika ufuna usizo ngalokho ngeke ngikuncishe ngoba nginalo ulwazi manje ke before simfone edadweni yebo unawo umbani mangithi nje ukushaya kancane umbani umuntu hayi angeke ngithi nginawo kodwa ngingakusiza hayi no asimthinta udadweni asimthinta udadweni wacabanga uzoyithatha kanjani? Usisi wami. Hello? Naye sikhuluma sawona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka Black Life TV. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi. La e-studio ngihleli nobhuti wakho omdala. Uthi kunodaba afisa ukudalulela lona. Ungakwazi umlalela? Yebo amawudaba ungathusike. Mori futhi thusake. Hlala phansi ongcono. Hlala phansi uthatha amanzi. Alright. Congibambele. Congibambele nje. Sisi wami unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yazi sisi wami kunendaba ebengithi ngifisa ukuthi ngikutshele yona before ngize ngiyazise nje ifamily iyonkana. Ngiyacabanga ukuthi ekhaya wena umuntu ozokwazi ukuthi angiunderstand kulesi story sami. Qala before bengakachazeleki laba abanye. So ngicela ukuthi ngiqale ngisichazele wena before sisitshele ifamily yonke. Wena ozobe usungilekelele ekukhulumeni nabo ngoba kunzima ukuba confront ngibachazele lesi story wena uzokwazi ukuthi ungiunderstand njengosisi wami. Okay mangathi khona ukuthi usudala izikweletu anginamali mina mfethu. Hayi khuleka khosikweletu. Sisi wami indaba kahle njengoba ngithi ithinta umndeni ngizoqala nje ngikuchazele ngomkhulu. Umkhulu sashona nje. Yebo, ngiyazi ukuthi usewashona kodwa khona izinto ekhaya abangazazi ngomkhulu even obaba bethu abangazazi ngomkhulu ezaziwa yimina. Yo. And mayise kunesikhathi zingidla njengoba umkhulu engasekho bengikwazi ukuthi ngiyifihle while umkhulu esakhona njengoba engasekho sekunzima nami ukuthi ngilokho ngiyigcinile kufuneke ngigcine nizazile. Eziphi lezo zinto? Engizoqala nje ngikuchazele ngakho mhlawumbe uyakhumbula umkhulu ukuthi before sifike ekhaya lapha kaDabeka ubekade engumuntu wasemakhaya umkhulu. No baba bake bahlala emakhaya besabancane umndeni nje ubule emakhaya before size ngala kaDabeka kuzalwe thina. Okay manje yini le ngako usuthi ufuna ukungichazela yona? Ngizoyindlala nje kahle mhlambe obaba bebeke bakuchazela ukuthi ukuthutha kwabo emakhaya bathutha ngoba nakho kushiswa umuzi. Bathi into endala nje leyo.
Yebo, into endala. Bekuyaye kuchazwe kanjani njengoba bashiselwa umuzi, umkhulu uyazi ukuthi ube inyanga. Kodwa ukusuka kwabo emakhaya beze beshisela umuzi, umkhulu besolwa ngokuthakatha. Umkhulu yebo ube inyanga. Mawukuthi uyakhumbula ekhaya umkhulu esakhona kubazukulu bebonke bekuyimina umuntu osondelene naye kakhulu ngaso sonke isikhathi uthumela mina makumele ayo-order imithi la emakethe ngoba emakhaya ube imbela la emakethe bekuphoqa ukuthi ayo-order, right? Isikhathi esiningi imithi umkhulu esemdala ibisixova yimina, yenziwe yimina yonke. Ngagcine nami-ke nginolwazi lwayo yonke imithi ukuthi usetshenziswa kanjani. Umkhulu engizokuveza ngaye njengoba besolwa ngokuthakatha, yebo bekwenza lokho. Ngicela ungathuki sisi wami ngalokho. Ngicela ungathuki, ungilinde ngiqhubeke nendaba. Umkhulu umuthi abenawo bekuwumuthi wokubulala not umuthi wokulapha, kodwa ngoba bayasizakala badinga umuthi wokubulala abantu bonke bese bekholelwa kuyena njengenyanga. Mina njengomuntu obeseyazi yonke imithi yakhe benginalo lolo lwazi. Okunye engizokuveza u-anti. U-anti omdala. Yebo, u-anti omdala ukushona kwakhe kungesandla samkhulu. Kanjani manje? Sisi wami, njengoba ngisho ukuthi umkhulu njengoba bebemsola ngokuthakatha, yebo bekwenza lokho. Umkhulu ey'ndleleni zakhe kube khona la acupheka khona, ubeyafika ngichazele ngakho konke okwenzekile. Khona la afike acupheka khona ukuthi induku ibuye izogadla kuyena, then mayifika igadla ekhaya kwase kuhamba u-anti omdala. Waqhubeka still futhi wathakatha sekunjalo? Sisi wami, ngicela ungayizwa kabi lento. Akulona icala lami, izinto ebezenziwa umkhulu bengenayo icontrol over zonke lezi zinto lezi. Uyazi umkhulu umuntu omdala. Bingekho. Uyaboniseka nje. Ibingekho nami indlela ebengenza ngayo. Ingakho lemfihlo ngiyigcine sonke lesi sikhathi. Mina ekukhuleni kwami nje kusuka ngimncane singena esikoleni. Yonke lento ibiyenzeka, ngiba nolwazi ngilongithola olunye elikhula. Manje isingidla kakhulu njengoba umkhulu esengasekho. And okunye futhi usangilalela? Ngikulalele, kusadidwa na ukuthi wena iminyaka emingaka uhleli nemfihle nokufa komuntu phakathi. Akuyona into elula ongavela usuku uyikhulume nje leyo into enokufa komuntu. Shuthi kwasa wena ukufa okusaba, ukwazi ukuhlala nezimfihlo zokufa. Cha, angisho njalo. Ngithe sisi wami ngifonela wena ngoba uwena umuntu ekhaya ongakwazi ukuthi angi-understand kangcono. Kahle kahle lemfihlo kufuneke ngiyitshele umndeni uwonke. Kodwa umuntu engibona ukuthi uyena engakwazi ukuthi angi-understand kuqala uwena njengosisi wami ekuyena engizalwa naye. Bengisacela ungiphe ithuba ngiqhubeke nestory. Okunye nokuhamba kukaMalume kungesandla sakhe futhi umkhulu. Uthi thina siphephile nje phuma kunjalo? Cha bo sisi wami, njengoba ngishilo ukuthi uwena umuntu ozokwazi ukuthi angi-understand kangcono. Iyona nto nami ebiyenza ukuthi ngivalele lemfihlo sonke lesikhathi ngoba angazi ukuthi kwamina umndeni uzongibheka kanjani after sengiconfesse zonke lezi zinto lezi. Mina ngokucabanga ngisazokwazi nje ukubheka-ke khona singakayi ekuthenini kanjani. Sisi wami, ngiyacela ukuthi ungi-understand. Lalela, angiyikhethelanga nami lempilo. Kwazenzakalela and nawe uyabona into ebengenayo icontrol over kuyona yonke lento le and ibiyenzeka yonke impilo yami. Vele ababulali bathi kuyazenzakalela mase bebulela akekho ovumayo uze nambulali. Sisi wami, not ukuthi mina umbulali, izinto Nawe sakhe isandla ngithi sikhona lapho. angisho njalo. Wahlulwa yini ukuthi uma kushona umuntu okuqala nje, uqala uthatha imiyakazo ubika udaba usukume? Okokuqala ngiyingane ekhaya, ngithi uyazi njengoba sizingane nawe. Uma ingane kumele ukufake emqondweni, makushuka kumele ube mdala ngokomqondo.
Yebo, ngiyavuma kodwa akuzona zonke izinto abantu abadala abayikholwayo abazizwa ngengane nabo bahlukana phakathi khona ozongikholwa khona ongeke azangikholwa ngithi ngibe umuntu oseqhatha umndeni. Then umkhulu yena ubezongibheka kanjani esaphila mina ukube bengikhuluma yonke lonto. Umkhulu yazi bengimhlonipha kakhulu, obaba kwabona bayamhlonipha umkhulu, ibona abantu abafike bakhothame kuyena. Umkhulu uyahlonishwa kakhulu nasendaweni njengenyanga edumile. Mina-ke then bese ngizothi umkhulu kanje nakanje. Ngicela uyibheke nawe lonto. Hhayi ngisho sokuba umkhulu wayethi nje izinto ebonakalayo ngizokuyisa ejele wawuzovuma. Cha bo sisi wami angisho kanjalo, ngicela ungi-understand kule nto engiyichazayo. Awuchazeke ngizwe. Sisi wami, njengoba sengichazile ngokufa kwalaba bantu, bengicela ukuthi ungangibheki njengomuntu owumbulali. Njengomuntu onjani? Njengamanje ngiyahlambuluka ngithi. Angithi uyakholwa wena? Angikukholwa mina ngilalela ukuthi uzogcinaphi. Cha, sengisho ngokuthi ngokwenkonzo wena umuntu okholwayo angithi. Ngiyakholwa ukukholwa. Yebo, angithi kuthiwa owona engazi uyakuthethelelwa yini. Owona engazi uyathethelelwa. Yebo. Wena ngesikhathi kushona u-Andi waqhubeka ngithi wawusukwazi lokho kwesibili. Sisi wami ngiyichazile nje lento ukuthi bengeke ngihlambalaze umkhulu emndenini nasemphakathini ngiyingane, mina bengizobhekeka kanjani. Ngisabela nempilo yami ubuka if kwazi ukuthi kushona u-anti kanje. Angathi nje u-anti eyedwa abantu asebashona ngesandla samkhulu, mina after kukhulumeni lonto bengizokwazi ukuthi ngiqhubeke nokuphila ngokwakho ukubona-ke nje. Hayi mfethu ayikhona nje imizamo okungayenza. Imama ngase kuthiwa nje manje uqhamuka igroup yegebengu ithi asihambeni sokwenza u-1 no-2 no-3 uzovuma ngoba uzobe usaba ukuthini nokuthini nokuthini. Ya phela uyasho kanje ngoba lento ayibhekene nawe. Mina ngibuza ukuthi bengizokwazi yini mina ukuqhubeka nokuphila ukuba mina ngikhulumele imfihlo le umkhulu esakhona njengoba sekutshelile ukuthi na usinto vele uyicabange ngendlela eyodwa before uyenze. Kumele into uyizame ubone ukuthi igcinaphi. Hayi ukuthi ucabanga ukuthi uzofa yini. Sisi wami nje kanjalo nje. Sisi wami ayilula ngale ndlela ocabanga ngayo lento le. Ayilula ngale ndlela ocabanga ngayo kwangempela. Ingakho ngithi angiqale ngiyithule emndenini kuzoba kunini ukuthi niyihandlisha kanjani. Mina bengithi okwamanje ngiyichazele wena njengosisi wami before sindlale kwifamily yonke. Hayi ngiyakuzwa. Yebo sisi wami. Yilokho ebengifisa ukuthi ngikwazise khona namhlanje. Ngiyakuzwa okay. Bengikade ngilinde ukuthi kufike isikhathi esiright. Ngicabanga ukuthi sekuyisona isikhathi esiright ukuthi ngichaze lento ukuze cha angisho njalo akunjalo. Mina uyazi angiyona inyanga mina. Ngabe phela nami nginyanga ube kanjalo. Kodwa uzawushaya amakhwasha ngithi. Angishongo ukuthi mina ngiyinyanga o ngisangoma, angikaze ngiyothwasa mina. Kodwa ulwazi lwemithi nginalo ngoba bengilekelela umkhulu. Phela ukuba inyanga kukhona ukuthi sekumele wonke umuntu uzoqala uyothwasa. Kuyaqala nangokuthi uthole ulwazi, ugcina usuthakatha. Cha bo sisi wami akunjalo, mina ngikaze ngibulale umuntu angithakathi umuntu. Mangase kuqhamuka umuntu nje la ethi nali imiliyoni, ucela ukunikeza ujuqu la ngifuna ukubulala umuntu ukuthi uzonqaba. Angithi ulwazi unalo, nali imiliyoni la uzonqaba na? Sisi wami impilo uyezwa? Impilo njani? Yabo njengoba uyibuza mina lo mbuzo mangawubuyisela kuwena nawe into ongayenza leyo muntu efika ethi ngicela ngiboleka ipeni lakho ngizokunikeza imali ukuthi lelo million lelo ngeke ungamnikezi into nayo. Ngamazi uqonda ukuthi wena uyavuma ukuthi njengoba umkhulu ekushiye nezikhwama nje uzothakatha uthathe imali. Cha angisho kanjalo ukuthi ngizothakatha. Nje kanti siqeda kuthini manje? Ngizwe kahle mina engikuvumile ngichazela ukuthi angiyona inyanga angiyena umthakathi kodwa uzokulinga ngithi impilo yakho yonke ulwazi unalo imali bazoqhamuka abantu nemali befuna iyona le mithi le. Ilokho ke ngikuvumile ukuthi ulwazi lwemithi nginalo
ukube mina ngumuntu ofuna imali ngakho ngabe nami nginjengalabantu abahambe bekhipha ama-flyers ngithi nginyanga elapha yenza nokuthi nokuthi. Uyazi angiyena umuntu oyihluphayo ngalezo zinto, ngiyiphilela indlela impilo yami ngihlanganise ngalo ndlela engihlanganisa ngayo. Noma nginalo ulwazi lwento engangifakela imali, akuyona impilo engayikhethela yona mina lena, kwaba umkhulu owangifaka kulento le. Ngangaqhubeka nayo futhi njengoba engasekho, and ukube ngiyimisele ngayo ngabe ngiyaqhubeka nayo nokuthi ibe imfihlo kumina ukuze ngikwazi ukusebenza ngakho. Kodwa nje ulwazi lwakho lolu nalo lwemithi aliphume emqondweni. Yebo phela. Angeke uze liphume phela vele into engayifundiswa nawe. Angithi njengoba wafundiswa ukuthi muvuka ekseni ugeza izitsha, ukupheka irice kwenziwa kanje, ufaka usawoti na kanje na, vele ngeke iziphume nakuwena lonto. Wena nje shuthi vuma ukuthi nje umbulali usasobulala for imali. Cha bo sisi wami, ngicela ukungi-understand kulento engiyichaza. Akuyona impilo engayikhethela yona. Ngikaze ngithi mkhulu ngicela ungifundisa ukuthi nokuthi. Uyena umkhulu owangithatha ngimncane. Usukufundile ngithi usuyakwazi. Yebo. Wena indaba-ke mangikubuza ukuthi usazoqhubeka yini mangase kuqhamuka umuntu la ecela umuthi uthize ngemali engaka, ukuhluleka ukusho ukuthi cha uyayeka lezi zinto lezi, ulwazi lolu uzoshaya ngathi awunalo ube umuntu ongazi. Okay-ke sisi wami, ngiyayeka lezi zinto lezi. Manje ucathi ngizokukhola ususho ngoba sekusho mina uthi yeka. Cha, angisho njalo, ngiyayeka ngampela. Hayi mfethu mina ngisakuthembi nje. Yabo mase kuthiwa ukuhamba ugesi ngeke ngihlale endlini eyodwa nawe mina. Mana-ke sisi wami, mangasathenjwa uwena-ke uthi obaba bazongithemba kanjani kulento le ekufune ngiyichazele umndeni iyonke. Asazi uzoyibonela nawe njengokuvuma kwakho kumkhulu. Kwangeyona ichoice yami, uyazi nawe. Uyangazi umuntu enguyena, ngangeke ngikhethe impilo kanje. Wavumelani pho? Akazange umkhulu athi ngicela ukukufundisa lokhu na kanje, bengithunywa njengengane. Uyazi nawe. Nje kwakumele sekuqala nje ukuhamba nawe umkhulu uhlehle uhambe ubekela abanye abantu abadala baseceleni hayi. Wamvala? Bese khuluma nje. Awusafuna ukuvalelisa? Okay, asiphinde sengithi into engathi singamukele. Hi sisi. Sho Silvaye ngakuyena. Hi sisi. Hello. Yebo. Ngathi ninqamukelene la. Phela yaphokela. Oh, kodwa ke bengicela ukubuza ukuthi ke na ngoba eselibikile lolu daba lolu uzokwazi ukuthi ukhulume nomndeni niye phambili. Hayi akalibheka yabo nje mase uthi si akakhulume yena nomndeni mina nje bandla Nkosi yami ngiyasaba nje ngisabona ngempela. Because uze la ekhaya ngoba ethi ke na uthembe wena ukuthi uzoma naye. Ngime naye sikhuluma warifuke ngoba sizobe mase kubhangwa nami kuthiwe nami bengenza naye lezi zinto noma mina ngisenza naye. Ngiyasaba bandla Nkosi yami. Kodwa ke wena ke uzokwazi ukuthi umxolele ni move forward. Mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi okwamanje nje ngisathukile ngisaba ngisho ifoni ngisaba ngisho ukukhuluma nefoni naye. Okay. No, ngiya understand. Sibonga kakhulu ukuthi ubambe i-call yethu. Okay then. Uzizwa unjani? Hayi, aqambekile mama. Yithi uzizwa unjani? Usho ukuthini ukuthi aqambekile manga kanti ubudlala ngaye yini usisi wakho? Phela sisi wami, angeke ngize ngichaze konke. Ngeke uzuchaze konke. Ngizobeka kanjani? Funeke ngazi ukuthi iyiphi information engimkhiphela yona, ngiyikhipha ngigcina iyiphi engayikhiphi. Njengoba wenze isibonelo nje wathi ake ngithi nanga umuntu uthi ucela ujuqu la nali imiliyoni. Umbuzo oke wangibuza wona before. Ngeke ngingakusizi if ucela usizo nginawo amandla okukusiza. So mawuthi ke na aqambekile amanga, that means ukuthi ke na awumtshelanga lonke iqiniso.
Angithi uma uze lana usuke ufuna ukugonyuluka indaba isotheke. So uyabona shuthi ke na umgwaqo usamude kakhulu. Ukuze ngiyindlale kahle vele bekuzofuneka ngiyilevele kanje nginyuke nayo ngize ngifike lapha esicongweni ngeke ngivele ngithi ngiqala nje ngibe ngiyikhela phezulu njengoba ngishilo ukuthi uyena umuntu ozokwazi ukuthi angi-understand kuyena ngawaqamba amanga kodwa mase ngifika kumndeni uwonke la kufuneka ngikhiphe lona lonke iqiniso ngigonyuluke konke. Okay. So, umuntu ke manje ke right now owenza the same thing ekhaya. If ungasho nje imisho 2, ungathini kuyena? Ngingathi akazame ngazo zonke indlela ukuthi uqhele ezintweni ezinjalo. If ubaba wakho or umkhulu wakho ukufaka kulezi zinto lezi zemithi. Yebo uma uyingane kufuneke uhloniphe ulandele yonke instruction oyitholayo ekhaya. Kodwa khona la ufuneke nawe uvuse ikhanda khona cha lokho angikwenzi. Ngoba egcineni uzogcina unenkinga le enginayo mina. Buka namhlanje kwayena usisi wami ngithi uyena ozongithemba. Akangithembi. Mina ngibheke kanje ngomthakathi. Kumndeni ke uwonke. Bazohlukana phakathi kwabo mhlawumbe uzoba yedwa ongikholwayo o angabi khona noyedwa babuke mina as imini umuntu osathane la ekhaya. Kodwa dami uyangisabisa ngoba phela sengikubuza ukuthi uzizwa unjani usaqambekile abanga. Isingenza ngiyibuza ukuthi oh okay so uzosho nje information kodwa kusasa zophinde ngijikele ngale ekhoneni. Ngicela ungangizwa kabi la mangithi aqambekile amanga. Usisi wami lo sizingane mina naye ekhaya. Ngingawaqamba amanga kuyena ngoba usisi wami kodwa mase ngibhekene nomndeni wonke kufanele ngikhulume iqiniso lilona. Egcineni sizingane mase sisobabili zalapha ya ekhaya. Because ngibona umuntu obukele ekhaya ukuthi hawo lo muntu lo wabuye wathi ke naqambekile amanga shuthi kanti umqambela amanga still usisi wakhe. Ngicela ukuphinde ngibuyele la engiqambe khona amanga. Yeah. Kule million. Cha naye usisi wami nawe njengoba ungibuza if umuntu efika ethi ngicela ungiboleke into ukuthi nali imillion unalo usizo ngeke umsize imali le ngcono ngoba uyazi kodwa mina angena umthakathi hayi asibonge lokho ukuthi inhliziyo isakhona yabo unembezo sakhona ukhona angiso umthakathi mina andangaza ngempela ngizoyibeka kanjani kumndeni ukuthi bangi understand what if abakholwa kwasona istory lesamkhulu engisichazayo bathi umkhulu yena wayeyinyanga njengoba ngithi mina umkhulu ube umthakathi iqiniso linendlela lokuyiveza okusala wena uzobusukukhulumila ngithi yebo so lona linendlela lokuyiveza ngiyafisa ukuthi kwenzeke kanjalo ngempela futhi hayi asithembe hayi nezwela ke babukele emakhaya ukuthi ke na uthi udadwaba akayikholwa le ndaba kodwa ke asithembe ukuthi ke na with time bazogcina sebezweni ba understandana ukuthi ithini way forward. Sibonga kakhulu, please don't forget to share, like and subscribe. Ngakhohlwa ke uEasyBet uBlack 15 ngithanda kakhulu.